uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba nomama umpostoli, abafundisi bonke nomama babo, obaba nomama nabantu abasha Sunday school. Ngesivumo sokholo uJesu Kristu inkosi. Uthembu wakanethe noSibongo qhamuka kaNdengezi. Ngiyambonga nami uNkulunkulu owenze umusa ukuthi ngibe khona. Ngihleli lapha nje kubiza ufakazi kuthi angiye kuthi angayi ngithi hayi lokho kuncane. Ngiyambonga nami uNkulunkulu kuba khona abazalwane ngizomphakamisa kakhulu ngisekhaya lezwi. Ngiyambonga ngiyaphakamisa uNkulunkulu uyasebenza kakhulu emfihlakalweni. Kuleli viki bengivakashele ngiye ngayobona umama omdala wasemndenini una 94 years. So ngimfica uhleli yedwa. Ngize ngathi kade ngangibambeka ukuthi ngiyombona, kodwa this time ukuthi uNkulunkulu uqondanisile nje ukuthi ngithi ngiye kanti vele abantu ahlala nabo basaphazamisekile. Uyedwa uyashutha ngingedwa nje wethembi sengina 2 weeks. Inkosi ngaphatheka kabuhlungu bona. So ngiyambonga uNkulunkulu masivuka naye ngoLwesibili ungitshela ukuthi unenkwathu umzimba wonke. Uyabona ke uzwa into uqala ubamba uyeke ngimenzela iglucose ngithi akuphuza iglucose. Ngiphuza iglucose athi kwangcono enyaweni. Ngicabanga ngisacabanga nje bazalwane ayi ngibuye ngikhumbule ukuthi nginomkhuleko la. Ngithi asiguqe sithandaze ngemvulelo umkhuleko lo mhla ka18 May. Sikhuleke ke ntambama silale. Masivuka ngakusasa masiqeda ukulalela umkhuleko ke kade sikhuleka silalela umkhuleko. Abese yasho ukuthi yanamandla athi yanamandla lentshumayelo yalemfundisi. Ngenhlanhla ke wayengithintile ubaba umpostoli ngikhona basho ukuthi hayi ngihleli nomama omdala la ngisazombheka. So athi ayanamandla ke namazwi akhe asho njalo ngithi agcwelizwe. Ngakusasa masivuka athi ngilaniso kwengane kuphele konke. Ngithi mina usho kanje athi akukho ndawo nje ebuhlungu. So ngimbabaza uJesu uKristu inkosi. Ngithi impela uJesu Kristu inkosi. Ngithi ke sesizohlala njalo masilala sikhuleka. So ngize ngahamba nje bazalwane ethi kumnandi emzimbeni akezwa lutho. So ngiyaphakamisa kakhulu uNkulunkulu uyasebenza emfihlakalweni bazalwane uJesu Kristu inkosi. Amen. Okunye nje bazalwane uNkulunkulu angisebenzi akho income engiyitholayo. Ubaba umpostoli bengikhumbuza last week. Angisakhumbuli ke mina ngiyaxolisa ubaba umpostoli ukudlula kakhulu kwamalunga emafamily kwadumisa ikhanda kakhulu. Uyangikhumbuza ukuthi yayinhle imoto yakho. Wawuthe ucela imoto usasho mositholile. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngaphiwa nje ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ngoba ngani kwaphela ifile le engweyami yayifile kwathiwa hayi awuhambe ngale awuthi sikubolekele. Ngathi ngithi ngiyayibuyisa kwathiwa awuqhubeke uze ukuthi niyazwana. Kwalowo thuba sekuze kwaphela kwaku-April last year uyabona sekuyophela unyaka wesibili kuyothiwa nje hayi kugcine sekuthiwa hayi suka wena yakho leyo moto. So ngithi nje